angithi umlilo amandla siyabingelela labelaphi bendabuko siyacela baba umlenze abelaphi bendabuko ningabe bakhohlwa. Those are the most active ama-comrades lawo ba-active ngendlela eyisimanga kwala noma sekuthiwani simile asiyindawo angithi siyabingelela abelaphi bendabuko izinyanga bomakhosi thokozani. Right, sizocela ukuthi sigijime siye laphayana njengamanje umuntu ozosivulela ngomthandazo banginikile umfundisi laphana bathe ubaba uReverend Ncube Mzilankatha uyafuneka kuthoza uzothandaza usivulele kahle kahle laphana bathe praise and worship. Angazi ukeyboard player wamuphi baba uNcube mayikhona asondele uzovula ngomthandazo. Uphi sondela simshaleni izandla keyboard player ningakhohlwa ukuthi sisesontweni sothandaza. Ukeyboard player uzokulekelela kuleyo keyboard player. Uyingcwele baba, uyingcwele baba, uyingcwele baba, uyingcwele, uyingcwele baba, uyingcwele baba, uyingcwele baba, ngcwele. Uyingcwele baba, ngcwele, uyingcwele baba, uyingcwele baba, ngcwele, Akasidumisa uNkulunkulu. Ngcwele uyingcwele baba, uyingcwele baba, amandla awethu jikijela mkhonto jikijela, jikijela mkhonto jikijela, gwaza mkhonto gwaza, amandla. Thatha lithuba isikhashana esifishane ukuba ngibingelele ngama-position ethu ahlukene. President ubaba uZuma, province, national, bese kuba region esikuye namhlanje. Sanibonani egameni lika Jesu. Ngiyafisa namhlanje ngibe mfishane ngikabi mude ngenxa yesikhathi ukuba sibheke ivesi lomthandazo 2 Corinthians Kronika chapter 2 verse 14 elifundeka khona kanjena lithi lelizwi uma abantu bami ababizwa ngegama lami bethandaza befuna ubuso bami mina uNkulunkulu osezulwini ngiyokubezwa. Amen makholwa. Angithi singamakholwa sonke. Ngizobingelela ke lapho umthandazo wami ngizobingelela OMM abasha
abazongena ngonyokozayo nemeya sanibonani. Ngizobingelela abaphathi abazophatha kwamasipala wakule ndawo egameni likaJesu. Ngizobingelela seniqalile njalo ngiyathandaza. Seniqalile njalo ngiyathandaza. Uma ungangizwanga uzozwa ngemiss call. Ngizoprofetha namhlanje. Ngibingelela lasomabhizinisi abakhulu abazophakanyiswa yi-MK. Ngoba i-MK izile izashintsha impilo zethu. Let me tell you this, you will never be the same again. Uma uvotela umkhonto, things will change. Hallelujah. Uyabona khona into ezakwenzeka ngoba ngithi mangihlele ekhaya ngithi umkhonto uzoshintsha impilo zethu. Uzoshintsha impilo zethu. Tshela umakhelwane ukuthi umkhonto uzoshintsha impilo zethu. But into ebalulekile ukuthi sithandaze. Umthandazo unamandla. Uzoshintsha impilo. But ngiyathandaza manje. Asivala amehlo. Father, I pray in the mighty name of Jesus. Lichizwi lakho, no weapons against us shall prosper. Nangu umkhonto, nangu uMoses osibekele yena, umsholozi ukuthi azo activate. Baba wathongole siyathandaza ukuthi uNkulunkulu wethu noma ubone umkhonto aze awubone. Thatha indawo yakho Baba, simelana nakho konke ukuxokozela okukhona yonke indawo ukuthi uthatha indawo sibophe imoya na yonke into engasiphazamise ukusebenza komkhonto egameni likaJesu. We invite your presence kule ndawo in Jesus mighty name, amen. DJ ngicela ulungise ispeaker la, asazi noma sekuyisabotage yini. Igama lihlala lithi sabotage. Kwenzeka into encane ama-comrade uyangisabotasha. Ma-comrade ake nginitshele into eyi-one. Egroundini it will never be easy. Nizwela ngithi